Is staying with a boyfriend for a month keep it? That's a long time. But can we say ukipitile? Yeah, ukipitile. Isikhathi eside kanjena. No, isikhathi kune COVID. Trump was the president. Yes. You remember? Yes. Trump also caught COVID. Oh yes. Trump also didn't believe ukuthi COVID into yazenzakalele. And usalapho uTrump Exactly. ngo2020 wafaka futhi application ukuthi izwe lakhe liphuzwe. So into ebakhalisa bona belungu ileyo ukuthi bakhaliswa yeye ukuthi kuvuleka imbobo ebikade ivalekile noma incane. Kodwa iyavuleka. Abantu abamnyama bakhaliswa ukuthi le mbobo evuliwe incane kakhulu. Yabo? I get you. And ubengeka kwazi kuvele athi without compensation. Bengakwazi. Kanjani? Siyabingelela Stewart and Right siphetha lona ke iviki. This is the Everyday People Show 150 Express. Please don't forget to like, subscribe, join the membership guys. Only R9.99 nje per month nje sijoineni nje sikhuliseni i-channel yethu ibenkulu kakhulu nje nako wonke ama subscribers. Thank you so much. Siyabonga kakhulu. Perfect Mlotshwa with my colleagues uNqobe noMsuthu. Sithemba ukuthi nje ube neviki elihle nelimnandi. Ohlelweni namhlanje ke sisponsorishwe amakha amnandi fragrances, right? Noma amakha amnandi nje kuphela lapho. Amakha amnandi fragrances. Yeah. Sibona ka bathi asinoke kamnandi ke, so na ufuna ukutholela kama perfume yakho nje amnandi nje nalokhozana na kwenza ukuthi na uqhamuka nje uvelele khuleka nje inbox lapha ku Facebook sizokuxhumanisa nelokhozana nabadayisi bamakhamnandi nje. So thank you so much. Now ufuna ukuzoveza ibhizinisi lakho kanje khuleka ugcwale ngathi wena nathi sizogcwala ngawe noma kanjani. Inkinga lapho kwi mic yakho, I don't know. Isinjani manje? No, I think it's because you're touching the table. Oh. Yeah, ithinta itafula nayo ithi ikhumbula inkinga. Oh yeah. So you can actually hear the crew. Yeah. Okay, but you hear me very clearly. No, it's fine. It's okay. fine. Yeah, ngisasho ukuthi nawufuna nawe nje ukuthi ubusiness lakho libone la gcwala ngathi sigcwale ngawe ku inbox ku Thukela News Times noma ku Thukela FM na ku TikTok isikhona everywhere nje uzosithola sisabalalisa ibhizinisi lakho likhulu libe likhulu ngalendlela ofisa ngakhona. Okay, izolo silale ngeindaba guys ezithinta lapha na ke ukusayindwa. Bengingazi ukuthi ukusayina ngesizulu kuthi ucikica, ngelifunda izolo lo gama lelo komthetho ngicela uyichaze kabanzi le ndaba umthetho wokuthathwa komhlaba kanjani uyichaze kodwa nje kulomhlaba phakathi nokusetshenziswa kwawo like please. Yabona izinto engisuke ngikhuluma ngathi uforce iza la ukuthi ngisuke ngenzelani bese ngithi hayi leyo podcast ngabe ngiyachaza ngabe yakwazi ukukhuluma besingazi. Yini abengayazi? Yeah. Yini abengayazi? Hayi besingazi. Expropriation of land. Naloke lelo gama cha linkinga I don't know. Obe kuyile inkinga phela. I don't know la phela I shame. So thathwa komhlaba ne? Ukuthathwa komhlaba mangabe ukuthi kukhona ama reasons abambekayo nje ukuthi lo mhlaba bawuthatha bazowenzani ukuze kusizakale umphakathi, so nje bane right to do so. Ake sithi kubuyele emuva kancane iqala ukukhulunywa le ndaba. I think kwakuzaleka kwe-EFF nangaphose senza ngicorrect mangiqamba manga ukuthi ke na i-EFF ifisa ukuthi engathi ungathatha umhlaba
abantu abawungamele umhlaba njengamanje okwabantu abamhlophe iningi labo bangakhokhelwa like njengoba nabo bawuthatha kokhokho nomkhulu bethu ngesankahla nabo uthathwe abantu abefisa ukusebenzisa lo mhlaba bawuthathe bawusebenzise kusayinwa kalokhu kusayinwa izolo kuhamba kulawo mazwe lawo noma sekusayinwa ngendlela ehlukile. No, I think it's different. Expropriation of land without compensation. That's what you are talking about. Yes. This one is abanye abantu bakudida bacabanga ukuthi it's that. It's entirely not that. It's expropriation. Explain. It's expropriation of land bill. Nemgomo nembandela. Yeah, njengoba ngqo ichaza ukuthi it's actually a land that uhulumeni can actually take, especially mangabe kukhona into kumele mhlambe yakhiwe lapho yomphakathi noma kunento kumele yenziwe lapho ezosiza umphakathi. Let's say mhlambe kumele kwakhiwe isikole in that area. Uhulumeni can actually expropriate that land and build isikole lapho. So into nje kanjalo, but into ekhalisa abantu because mawuzobhekisisa la bonke bayakhala, you'll find out white people are not happy. Yes, black people are not happy. Akekho happy because I was just reading a statement say EFF la nale eshisa ngiyakhohle igama lale party ka Vuyo Zungula. Yeah, uzongicheckela. They also have keep ama statements nabo beyichitha ibill esayino uhulumeni because but ikawu-2 lento kahle uRamaphosa is very smart. Angibeke nje lokho. uRamaphosa is very smart futhi ufuna ukuba muhle both sides. Yeah, because mawuyibuka ibill le ibill expropriation of land ikhona value inabo without compensation kodwa kuphelele. Yayizwa lona ibill inama clause ukuthi if ni uthatha umhlaba wami ninakho isikole la, I can still go to court and oppose that. You understand? Yeah. Exactly. Futhi kuthiwa yenzeka after ama discussions with the landowner. So you need to discuss na leyo landowner. Bear in mind man discuss nagcina nivumelana ngokuthi nikhokhelana. Yayizwa lona. Angeke uhulumeni avela akhombe yathi sifuna ukwakha isikole lapha emhlabeni kaNgqo. Komela eNgqo axoxe noNgqo. So uNgqo ngiyazi ukuthi ngeke avela athi uthathe nje umhlaba. So leyo ukuthi kuyaxoxa opens a portal ukuthi okay ufuna lo mhlaba wami ngifuna 2 billion rands. Exactly. So uyabona manje ukuthi akusiyona ke appropriation of land without compensation. Sikhona compensation phela if I'm saying you pay for this. So that's what pisses off abantu bafana no EFF no Vuyo Zungula yini inhlangano yakhe? Vuyo Zungula from African Transformation Movement. ATM ne. So ileyo nto kabalwa nayo ke bona but no. Nomkhonto wesizwe it should be complete. It should be without compensation. Yabo? So mangabe nje sishiya kanje definitely i-compensation ikhona. So when abantu baseplazini lika Fairwood bedinga isikole la and uhulumeni establish ukuthi isikole siyadingeka ngempela la, angeke uhulumeni avela asukaza ukwakha isikole. Kuzofuneka ye kuyu Fairwood funeka akhulume a confirm noma avume. Makuthiwa uhulumeni uyasakha leso sikole ngenkani, uFairwood unayo yonke right to go to court because ngokwe constitution phela ngikhumbula ukuthi i-constitution ayishintshile since yabe ngo-1996 le bill of land whatever land of whatever isabe ngo-1996 injalo ayikashintshi umthetho lo abawufake manje abawu-edayo lo abawu-edayo. So usenayo right to go back and say bathatha umhlaba wami and i-court still isengayiwina leyo case ekhona. So uyabona ukuthi lo muntu lo is actually saying to abantu ba South Africa ngiyanikeza kodwa futhi anginikezi. That's why I'm saying it's very smart. Because there are people right now who are actually happy and they are saying umhlaba wethu ubuyile, but that's not a fact. It doesn't mean ukuthi ungavela uthathe iwakha ka Fairwood. No, you can't do that. Yazi lento ngicabangise ukuthi lena nasoyichaza manje sengiyayi-understand but ngisayizwa bengicabanga indaba yeNgonyama Trust le ekhulunyiswa kangaka. Yeah, there also abantu beNgonyama Trust are not happy. Yes. Ngibone nje ukuthi mhlawumbe ingoba
kutargetwe yona sebezama indlela zokuthi bayithi ngoba kade kwasebeyikhuluma indaba yeNgonyama Trust ukuthi kumele bafuna ukungena kuyona That's highly possible also. That's highly possible. Yes. And also i-timing yakhona ngiyayihlaba because if uzobhekisisa kahle kulandelana la eduze nokuvala kwethala, you know ukuthi ithala is how liyamaniswa kanjani nabantu abamazulu nabantu abamnyama and all these things, nalo livaliwe, and now this and any body yeNgonyama Trust ihlakaziwe. Exactly. So ngenzeka ukuthi inayo insehle yalokho ukuthi mhlambe sekukhona into uhulumeni aseyibonile ukuthi indlela ukuthi ngingangena ngayo lapha kumhlaba weNgonyama Trust ile ukuthi mangithi lo mthetho awube kanje, I can be able to enter there. Yabo? Sengisho sekushiyana ke ukwenza ke kubameli nemithetho nani, but laba abathi mhlambe ngenzeka ukuthi ucothonyelwa noma ucathanyelwa kumhlaba weNgonyama Trust, I think it's possible phela. This is politics. So yini ekhalisa abantu abamhlophe kakhulu la? Because ileyo chance yokuthi uhulumeni usengakwazi even to actually attempt. Phela remember ukuthi uhulumeni had no right. Uhulumeni bengakwazi ukuthi akhanda umgwaqo eplazini likaDlamini. But manje ka Fairview, but manje makhona isidingo sokuthi be nomgwaqo ohamba la oya lapha. Uhulumeni can actually attempt to actually lokhuza lokho. Umthetho usukhona ukuthi uhulumeni sengeza kuye athi Fairview sifuna ukufaka umgwaqo la. And kwakhe angabe leyo bese bona beqhamuka with valid point. Exactly. Lento kuzokwenza. Sebengahamba noma engahambise court, i-possibility ukuthi sengafika wine futhi uhulumeni ocourt iqhubeke leyo nto yenzeka. So into ebakhalisa bona belungu ileyo ukuthi bakhaliswa yeye ukuthi kuvuleka imbobo ebikade ivalekile noma incane kodwa iyavuleka. Abantu abamnyama bakhaliswa ukuthi le mbobo evuliwe incane kakhulu. Yabo? I get you. And bengekakwazi kuvele athi without compensation la. Bengakwazi. Kanjani? Ngoba phela manje just do it. Bazobheka kanjani laba? That's why we need Trump here. Bazobheka kanjani laba? Ngoba phela yena Trump would have done it. Kumele ajabulise abantu abaningi. Exactly. Nje ngisho ukuthi nami akafuni ufuna simthande so. Bantu sibe abentuntu. Nanokuthi ukuhlala kwakhe lapha vele kuncike kakhulu kubo laba. Uncike kithi ngamavoti, uncike labelungu efinance. So yena ufuna ukuba la simbambe la sonke ngaleyo ndlela. And vele bakhona abantu njengamanje abagiyade ngibuka uTwitter nje abantu befaka amamimi belayishiki bephethe ikhwama bethi sebeyahamba some people really believe ukuthi it's actually the real thing. That is why but it's not. Abantu abangama analyst abantu bazochazela abantu ukuthi ngempela lento ichaza ukuthini, because ayichazi lo kuthini sesitshela ukuthi futhi bayichaze bengafaki ipolitiki phakathi because abanye abantu bayayichaza and baya-explain politically, but bayichaze kahle nje in simplest terms ukuthi leyo nto leyo isho ukuthini injengoba injalo. I think you are one of them. Kusamele ukuyibhekisise kahle career yakhe ukuba i-analyst. Ngiyangizwe nje bekhuluma mainstream media ukuthi sikhuluma nomhlaziyo omele. I think ungaqualify lapho. But nje into kanjalo so asazi ukuthi kuzoyenza kodwa akusho ukuthi ungahambi wakho umkhukhu wakho eplazini lika Fairview. Dobula lapho. Still usazoba nenkinga. Doesn't mean that. Futhi also you need to understand ukuthi ugcizelelile umongameli ukuthi only the government can do that. Uhulumeni who's have the right to, not just anyone. I know umkhulu wayakhe emakesheni and then you have to go and fight for leyo ndawo. So uhulumeni nomnyango relevant to do that, who can actually go and have that conversation naloyo mlungu or naloyo mphathi waleyo property to actually do this and do that. So when it comes to indabeni yeNgonyama Trust, and as they are changing bashintsha bazoshintsha i-board yakhona, so you don't know ukuthi ubani ozobe kuleyo board. Kuzona mangabe uhulumeni ethi uyodiscussa naleyo board kuvunyelwane ngayo. Uyibona lezo zinto lezo. So maybe it's possible. Mase sokuthi iNgonyama Trust sekwenzeka ukuthi bavumele nokuthi so kungenzeka it's possible. Sazoba mnandi. Speaking of umlando bengane besemzansi akumnandi ngeze ingane zethu bakithi ziphasile matric last week besihalalisela
njengamanje ke sifuna ibase ema-university and unfortunately ngathi sekugcwele lapha ema-university but still siyabona zingaphandle not like KZN kuphela almost kuwo wonke ama-universities akhona la eSouth Africa zigcwele ingane ngaphandle ziyozama ukuqonqotha zinokhe zibona ukuthi zisengavuleka yini ikhala njalo njalo lento ngikumbuyisela futhi kwinto engizwe kusikhumba izolo ukuthi ngisacela ngichazeleni la guys angazi nge-university mina angazi nokuthi ku-apply kanjani nini nakwenze njani kukhona into ebizwa nge-application fee kube khona into ebizwa nge-registration fee i-application fee u-apply like ukuhambisa lesikhathi usa-apply nje usahleli ekhaya application fee ihamba neform leyo soligcwalisa awukathathwa it's non-refundable whether uyathathwa noma awuthathwa so you're not gonna get your money back so it's an application fee last time what 3 something 323 something ngecard zami okay I think ngecard zami what 320 or 3 something ngecard zami zenyuvesi okay I don't know now roughly nje sithi 350 njengamanje e-university yakho iMsuthu University of Technology mhlambe ithatha abantu ngizothi nje aba 50,000 ngamabomu yabona bese ukuthi let's say ngamabomu abantu aba applyile bawu 175 yes then isithi ayibuyile mali angithi it's non refundable i-university kushuthi isikhande emalini ngabantwana bethu abazojeke futhi ngabathathi futhi ekulokhuzeni akusikona yini ukwenza imali ngobuqophololo lo let's say yaba reject about 100 ithatha about 50 okay so when you apply as a kid who check your form until valid who creates your form lelo apply ngalo it's for an administration it's admin money there's a person who does admin there that money must pay that person or go straight to that squama leso it's for admin kuhlukana ngama-universities kukhona i-CAO that application central and then bese kuba-ke ama-university-ke ngemanga buzo-applya to University of Pretoria o-300 ko-Stellenbosch o-100 rand University of Cape Town 100 to 300 kuhlukile nje khona manye futhi free njengobani Mandela free but I understand umbuzo wakho but I think you to an explanation ukuthi before uthole lelo form lize kuwe before lifike kuwe someone needs to create that form someone needs to send that form to you lo muntu wena nje obuzoligcwalisa uthi uhola ngani ayibengayibheka ngalelo bengibheke ukuthi i-university kushuthi ikhanda abantwana ngemini ikhanda imali ngey'nyembezi zabantwana bezojike futhi bangasizakali kukhona amaphepha akhona afanele aprintwe la khona bonke labo bantu abenza leyo nto leyo ngifanele kube khona ifee abayitholayo bayaholela abantu at the end of the month so masilibuyile iform lakho solisende khona umuntu okumele alicheck ukuthi uyaqualify yani unfortunately guys lo mbuzo ngobuze kosomabhizinisi no it's a fact but ngiyalizwa because mama abuthi okay asiyenze lento ibe literal mangabe uthi wena leli form ufuna mina ngikhandele iform for free ngikuthumelele iform for free njoba nangisuka ngizovota uligcwalise ulibuyise kimi ngilicheke leli form lakho ukuthi ligcwaliswe kahle yini uyaqualify yini ufuna lokho ngikwenza nje for free nako bayakwenza ko University of Stellenbosch they have their own plans but abanye ama universities anama funding donors but when yiko ngibuyisa la kumina nawe la ukuthi I should take my time and do all these things for you to be admitted here for free na bengibona nje mina ukuthi nje apply abantu aba-1000 kuzothathwa aba-500 it's a lot of money laba abanye aba-500 nje sekuyimali nje it's a lot of money and also you also must remember ukuthi i-university still needs to pay abasebenzi every month because inama thousands and thousands abasebenzi abasebenza ngaphakathi ma university so when I tell you to imali ngama million but those millions are divided
throughout the year. Because no mama about 28 or about 50 abaklinayo nje. Guys, yeah, leyo company ema-cleaners kumele ikhokhelwe every month, not imali encane. It's not 100,000, it's more than 100,000 that they're paying there. So if ngempela kusizoya ngalokho, le mali yama-forms okhala ngayo i-application fee izonyuka. Mangathi okay kasibhekeni ukuthi then izonyuka that money. Uthola ukuthi mase sekuthiwa lezo zinto lezi zibe free, sekufanele ukuthi kube uhulumeni ozokhipha imali to sponsor lento ukuze wena uzoyithola free. Ofisho uhulumeni akanayo imali. Okay. Bese ukuthi nanje sesakhala kakhulu. Ushuthi manje usuhlulwa u350 kwale application. Angisho ukuthi sinawo so. But if you know ukuthi bese ngibala bonke labo 350 laba. Inkinga yami be lapho nje ukuthi isikole nesithatha 50,000 students bese ku-apply 200,000 students, you understand? No, nanokuthi buka lapha if umfundi uapply nge-CAO so uzokhokha nje lo 250. Wonke ama-university angithi azoba ne-access la. Last time I checked all KZN. Yeah, KZN okay. Ungazi kwemkhozi. Azoba ne-access go wonke i-duty bani bazoba ne. With that fee, ngalo 350 wakho. Usu-apply kuwo wonke. Yabo. Ngaphandle uma uthi wena ufuna uku-apply ke one nalapho usazokhokha. One ke uzokhokha ngoba i-choice yakho but la bese kufake ubani responsible for i-CAO? Who's akusiyona company Central Application Office? Ngaye ngakucheck yazi kudala ngangicabanga ukuthi ngangichecka le ndaba yemali. Because that's not a bad business idea. Yeah. It's actually good. Mina ngingabenzela nje futhi. Labantu bahlala becabanga ngebusiness abathe ngisebenza nosoma business guys. Bahlala becabanga soloku kusile nje bakhuluma imali namhlanje. That's not a bad idea. Ngicabanga ukuthi akusi agent emele mhlawumbe. Yeah, I think it's possible. Central Application Office. Wow. It's possible. It's a local. But it makes life easy. I mean, you know kulula njani, you just apply once. Yes. And all my universities will actually get your application. It makes life very easy. Very. And then when perfect you want to say it must be free. Imagine working go CEO, have to distribute your calendar to different universities. I know they have systems there. Yeah. But they spend money. Bebegala system, so they need money back. I get it now. This okay. Yeah, kubeka. Ngithi besikhuluma indaba yabantwana ke laba basemalokhuzeni abangaphandle lapha ema-universities. So ithini into like ngoba sikhuluma ngelokhuzana right now nge-CAO or something. Akumele mhlawumbe uzothola i-call iqala ukuthi mhlawumbe isikole thizeni siyakubiza ukuthi wozozozama inhlanhla noma isikole like because most yalabo abantwana abalaphana bathi bazobheka ukuthi azikho yini ikhale esalayo or something. Akumele mhlawumbe kube isikole thizeni sikufonela ukuthi hayi siyobonela ama-results akho 3CAO hayi ungeza sinaso isikhala ngapho ngezo zonke ku-avoida lesa siphithiphithi esisemasangweni. That happens every year, perfect. Every year. Ngiyakhumbula e-UJ kwazi kwaba nokunyathelana kwashona abantu every year 5 years ago. You know why? Because education uzothini iy'kole zethu zikhiqiza abafundi abaningi nama-universities. Oh yes, true. Yeah, so if abaneli vele abafundi fune sibe honest, abaneli ama-universities vele most of them afunda ngabafundi aba-extra. They will have many baningi eclassini, never been baningi eclassini bonke ni more than 200 in one class. That's not angiboni lokho into right. Nokufunda kulula when you are like that, but it happens kuma universities because sinama universities amancane sibe nabafundi abaningi, ikole zethu ikhiqiza abafundi abaningi abakulungele abaphase ngokufanele ukuthi baye ema universities. So vumelana ukuthi i-percentage labantwana abafundi abaphasa umatric linyukile over the years. Yeah, kodwa ama-university awanyuka. Even the number of bachelors ethu ungena ngebachelor wena. Number of bachelors aba-eligible ukungena ema-universities linyukile, but ama-university awanyukile. So you expect vele that to happen. And khona nama-profits angenayo nje ngisho yodwa university. Exactly. Which one is that? Which one doesn't have? Oh, iPumalanga sayinayo. Yeah. In Northern Cape khona? I've never heard. Ayangikhumbula. Are you University of Northern Cape? No. Northern Cape. Ayangikhumbula. Because last time I checked, it was in Mpumalanga that didn't have university.
And that was it. Because Limpopo corner. Yeah, Limpopo corner. Eastern Cape corner. Yeah, ayodwa. Salt Plaat. Yeah, Salt Plaat is a northern Cape. So ayikho. Kala nokuyezwa ke so. Ayikho but nana lokho I get you. Nana lokho yithi Mpumalanga kuthiwa iyodwa university. That's and not. iseyintsha futhi sandokwakhiwa. And asingakuthandi nje sikuse kude lokho ukuthi asibuyeni la ekutheni even nabafundi bala KwaZulu-Natal most of them bafunde Free State. Yes. Especially about this side lasingakhona because there's no university here. Yes. And kade kulokukhala ngeuniversity ukuthi is deserve to have at least university around here. If not Lime Nambiti, Newcastle, kunedandi kunani there are towns akhona la. Like but still Maritzburg, Impangeni and Durban. You understand. Yeah, so lezo zinto ke ziya nase Maritzburg, Durban, Impangeni. Kukhona indaba ezike zabakhona zokuthi kune university eyakhiwa eNewcastle. Yeah, there is. Yeah. So sesafunda nje la saqhubeka nje soba nabantu trades la makhelwane. Yeah, but imagine njenge Mpumalanga only one university. That's not fair. The whole province. Yeah, then plus uEdene neSwaziland nayo. Because ikhona around. So awukho fair. Ayashoda ba universities. Sikhiqiza abafundi abaningi kakhulu aba qualify to actually go and study in my universities. But asikhoni. That's why every year uthola ukuthi kunaleya ncindeze khona lapha ema universities. Even you apply guys, you still have to wait in a long queue. Yes. You guys don't understand. You apply or acceptwa. You still face some long queues. Imagine you apply you hamba you try inhlanhla because a lot of my students they go there to try inhlanhla and they get accepted to sakugcwele. Or because of a connection you get accepted ungena ufundi. It's not a healthy situation. Yo. And kubuhlungu yabona leso sikhathi kubafundi bekumnandi nje evikini edlule uphasile got your distinctions and what not kodwa njengamanje kubuhlungu abanye balala from Monday to Friday ulele phandle esikoleni ulinde ukuthi kuthiwa ayi ilokhu nje lethize iyashoda nga10 nawo ugqumhlala yabo. True. So let's hope they get ama spaces if bengatholi akhona ama TVET they must come back and go to ama TVET colleges. Yeah. Still education and it's better education ngami. Ngokwami it's better education than universities ngokwami. Depending good lento ifuna ikhona kuma TVET colleges. But ngokwami if you are looking for electrical engineering, ban engineering, ban try TVET. If ungafuna ukufunda ngasekhaya because enye into engibona ephopha ehlupha abantu le ukuthi angifuna ukuba ngasekhaya. True. Hayi ke leyo ke sinabantu abafunda la eMnambithi bako Mhlabi yalingana. Base Eastern Cape. Yeah, just go to Eastern Cape and find a TVET there and study there. True. Kuyafana guys. For me nje ngizokube ngcono TVET for me. I will nje prefer ukuthi value TVET because at least there you learn a skill and yeah ube grand. Yeah. And now nje umuntu mangake ngimtshele ake uma ngcane ngequalification go and get your skill. Uma nje neskill kwazi ukubaza ukwazi yini nilezo zinto siyidinga nje manje loyo ukuthi wena uzolokhu usitsho ukuthi ngine-doctorate ngine-degree honors awuvu uzoba ne-stress nasusubuya i-depression ithi uthi umsebenzi angikho and available yilo wokuthi wenze lokhu nje okuncane. Yo hayi let's hope abantu abethu bazosizakala bakithi babuye futhi beze mina kuma TVET njengoba besho umsuthu nje kuningi nendlela zokuzama aba-affordayo futhi bayona kwi-private sector akubize nakhona kodwa bahambe baye kuma colleges nje kube right bakithi nje all the best for unyaka 2025. There is a new TV show that is coming. Ngisayibona igama lawo bekutshela ukuthi hey umkhonto wesizwe uzoba ne-reality show bekuzoba i-political party yokuqala ngawo kuba ne-reality show but cha ihlukile ke le igama lawo lithi umkhonto wesizwe I mean umkhonto gwazekhaya yes umkhonto gwazekhaya TV show ngiphuza amazinqongo wena uzoyiveza manje ukuthi wena manje no nami usadufuna ukungidayisa uzofuna ukuyiveza umkhonto odubile kulezi
uwodwa. Hayi udume kuwe. Uyazi wena uthi udume. Masifakthi. So I got a TV show entsha-ke ezoba khona, and I think umsuthu yaza ngaba u-programs manager or something lapha kwi-Moja Love, because ama-shows akhona are very funny, and I think u-creative futhi ekutheni ungakwazi ukuqhamuka nama-shows are-relevant to that channel. So baneshow entsha-ke ezobizwa ukuthi Umkhonto Gwazekhaya, la okuzobe kukhulunywa khona nabantu abathole beku-relationship kodwa behlobene. Yeah. Yes. So what is your opinion about that? Because ngiyayazi ukhona ifamily eyodwa nje ngiyaziyo. Whoever came up with that, the producer is actually smart. There is actually amaningi ama situations alezo zinto. Yes. Yeah, there are a lot of people who are in a relationship or who have been in a relationship with abantu related nabo, especially thina abantu abamnyama, because siyazi ukuthi umuntu wakazungu is related noma kuthiwa ngimazi ukuthi but it's still related. And mangabe test ukucheckwa sekungamele sihlukane makutholakala ukuthi naye wakwazungu noma wakwazungu le ukuthi, so ikhona imarket yale lokhu, and I think it's going to be big. It's going to be one of the biggest shows as now in South Africa because of the drama I think that will come with. Yazi enye into engimangazile mina ngalama shows afana nalawa nezinto ezifana nalezi, khona okunye okuke kwavela lapha ke ku TikTok umuntu esichaza ukuthi yena wadata nomzala wakhe babazi labo. Yeah. Babazi bakhona abangena bazi. Bakhona njengale ngikhuluma ngayo nje nami engisondelene nayo bakhona bayazi bobabili. Kwakungcono makuthiwa uhlangane nestranger kwazwana amagazi nje behlezi kwenzeka ukuthi ngempela asazi kwaba khona ingane kababa bayithola esayihlalele egoli kanjani kungabi so ukuthi nje siyazi besihlezi sikhona even kuma family what siyazi nje thina sisasuka ukuganga nje. Unfortunately akhona lama even abanye thola ukuthi abathandani ngqo bali bake balala. Yes. There are a lot of cousins like that. Yes. Kwenze njani? Ezinye indaba utshwala, you know, they were drunk maybe or but ukukhohlakala nje. Yeah, but noma ukukhohlakala. Yes, bese kuvela ingane. But baningi abantu that jobusho nje ku Twitter, what was that? You said Twitter. TikTok. Jobusho ukuthi abantu bayasho ukuthi they've done that. Yabona mangathi uyabuza umbuzo ubanga abantu bake balana ehlobo zabo. They will tell you a lot of people have done that. Emakhaya futhi abanye wesathi nobhuti wakhe, I'm like yeah, that's wicked. Emakhaya kujwayelekile nje. Ngicabanga ukuthi ngokwesintu kusekhona into wrong ekhaya. That's what I think. Ngokwesintu kusekhona into ekufuneka yenziwe. I don't think ukukhona umuntu ongabuka usisi wakhe with those eyes ophilayo kahle o right. Yeah, that's why mhlambe kusekhona into wrong, mhlambe kumele nilungise ekhaya, angazi kodwa nje it's very strange ukuthi ungabuka usisi wakho with an eye of ukuthi ufuna ukuhlobonga naye. Laba ngibaziyo nje bawomzala bashadile ba right nje bahlelele emzini. But akusinto entsha. Ngokomzala kwakwenzeka vele even kudala. Ngokomzala kwakwenzeka bathandana bazi impela abashadi. Wenziwe usiko lokuthiwa kubulawa igula. Khona usiko kuthiwa kubulawa igula. Usiko kubulawa ubuhlobo uma ukuthi abantu abashada abantu bathandane kwazi kwafika isikhathi ukuthi baze bashade behlobene. Kuba nesike lenziwa yakuthiwa kubulala igula. I don't know the procedure yakhona, but ikhona into enjalo ekhona kwisintu eyayikade yenziwa uma kwenzekile abantu abayihlobo. But le kabhuti nosisi cha, hayi leyo seyithoma ekamzala mhlawumbe nomzala kukhona labo mzala la ububo womzala yabo lo ukuthi nje umzala ngokuthi uyazi ukuthi mhlawumbe kuhlobene omamenu noma obabeni kanjani but lo ngizothi umzala wami ukuthi ingane kamalume ngempela I'm like strange because sina sazi ukuthi abantu bakithi laba akazi nami but izinto ezintsha futhi lezi zinto lezi zenzeka kakhulukazi you not find them kakhulu emakhaya. You'll find kakhulu kulabantu abasebephila isilungu most of the time. You'll find because kwezinye izizwe niyazi ukuthi kuyaganiselwana vele kwezinye izizwe but kithi cha
ake siye simene sifana nalesi nginomntwana mina ne ngihlukane noma wakhe bese ngithola omunye usisi onomntwana naye let's say njengoba umntana uyintombazane bese ngithola ungqo unomntwana omfana yabo si decide ukushada thina sibe right yabona nazi ingane zethu sihlale nazo la ekhaya zombili then ngelinye ilanga bese nazo zi decide ukuthi kahle kahle actually mina nawe asihlobene ingane yami nengane kaNgqo then zithandane iyakhulumisa yini leyo nto le Hayibo fike noNgqo nengane fike no perfect but ingane zenu yes biologically ayikhulumisi but umama nobaba yeah but morally it's wrong. Biologically they can do whatever they want but morally nanokuthini nanokuthi uma kwenzeka izimo ezikanjalo ukuthi uthatha umuntu onengane umthatha nengane yakhe ngokwesintu lowo muntu leyo ngane ufuna ibiwe la ekhaya emadlozini as ingane la ekhaya manje wena ke mase unithandana nalo ushuphe uthanda nobhuti wakho because sesibikile la ekhaya sekuyala ekhaya ngokuhlozikali yeah so kuyenzeka ke lokho because ingane asayibiki ezinye izinto ziyenzeka guys because we no longer doing izinto kumele ngasiyazenza so mangabe ezogana uNgqo ezogana ingane uNgqo leyo ngane leyo mangathi mina ngiyayi accepta lento libali ngiyayi accepta izingane yami leyo ngane kumele ngiyibike la ekhaya emsamo so that lento yama feelings esikhuluma ngayo izothi mayibheka le la ekhaya yenye ibone iubhutwana oh yeah ingafili lutho for leyo ngane leyo but because ayibikiwe le ngane la ekhaya idlozi la ekhaya liyazi protector not exactly idlozi la ekhaya liyazi leyo ngane so automatically because amadlozi akithi aphila la kumina ngaphakathi something might come out there but mayibikiwe kahle kwacaca ukuthi lengane sekuyala ekhaya iproblem manje siyi1 nawe ngoza nazo lezi ngane la ekhaya ngenkani ngishiye ingane zami kingisilapho ukuthi ngishiye ingane zami azake nize discuss nomuntu enishada nengane zami ukuthi niyavuma naye because mayivuma kumele kuvume yena kuphela ngomlomo umuntu nomuntu akayiphethe yabo funeka ukuthi mayivuma bese hambe emsama shoot lo muntu engimthathayo unezingane ezimbili zakwaDlamini mawuthi zakwaDlamini kodwa ngiyacela ukuni accept la ekhaya njengengane la ekhaya ngoba zama lo muntu engimthandayo la bese sikhipha ngendlela yakho angazi ke lapho nazi ukuthi uyayiaccepta kubeza la ekhaya bayiza la ekhaya nje fully bese kuba ukuthi ingane yona mayifuna ukuyiphumela iyayiphumela but wena yala ekhaya ingane yakho kuyenzeka umuntu mayekhula bese ethi cha ngifuna ukuyovusa isibongo sakithi but uyayiaccepta uyithatha wenzela ukugwema lezo zinto engisikhuluma ngazo ekuthena amadlozi nawazi ukuthi lezi ngane bazila ekhaya zingane zala ekhaya azayi protect nawo amadlozi la ekhaya because le kubo le niche zakhona amadlozi akhona awazazi angithi uma wakhe akagananga khona uyitholele ekhaya so ukuyishiya ngempela phandle makabuthi awuyithathi uyayifaka la endlini so inkinga sivuma ngomlomo thina kanti esikhohle ukuthi asiyiphethe kune athe kumele ukukhuzana imagine sekuthiwa ke niyayishadisa lezi ngane kuze umama umkhwenyane umama nah it's wrong surely uke nje kahle nje na it's wrong kuma mandwendwe aya kupha mandwendwe kusuka lapha khabo boyfriend wakho khonyane wamazekini njengoma nakade khona mawa wrong wrong nje kakhulu yo ayibadla kushubile isosayethe sesiphila kuyo edingisiye so the show will be doing what bese bebe like nangabe sikhona isimo esifana nalesi esikhuluma ngaso nje amandla mhlawumbe nifuna ukuyosho ukuthi niyathandana yes more drama nokusho emakhaya kusineyokusho emakhaya niyathandana nifuna ukushada bonakala umndeni ukuthi ureacta kanjani ke bese it's gonna be lit ngibonile nje kuyilona yabo ukuthi usisi lo uvela uzothi eqinisweni umama ka boyfriend wami nami sinobabo yedwa like I wanna usho njalo it once happened I'm not going to tell the story it's too close no it's too close it once happened ingane zathandana kanti izalo baba yodwa le situation uthi umithise lapho omunye angatshelwa ukuthi ubaba wakho yiloyo ingane ifika esikoleni ingaba zazwana and then it happens sekukhuza umhlola ingane ziyathandana ukhathi kuvela ukuthi hayi bona ubaba ingane kababa wakho leya
kodwa kungena khona zazi khona ingane zaba khona noma kunje umjolo ikhona ingane yodwa yo phela ingane ivela phela indaba ivela esemini ngoba sekumit so yeah as far as I know bahlukana kwaphoqa bahlukana I don't think baphoqa but bahlukana no longer together oh ngingayikhuluma indaba zabantu engibazi kukhona abanye engibalandelayo TikTok nakhona ngalandela ngoba ngibona intombazane yakhala ukuthi ngithanda yabona lama story times esaxoxa lapha ukuthi kufike kanjani ukuthi ngithola umuntu wami ukuthi ungubhuti wami kwaze kwahamba phela kwahlangana imindeni kuthiwa abahlukane babona bobabili nje abahlukane sida sebenengane bane business ndawonye banengane ba right inkinga ma families ahlukana nina ngabandawo yeah it's crazy so but kuzoba lead yeah izoba mnandi drama khali sisakhuluma ngama reality show lenkabi zezo nazo sizoba ne reality show ku SABC1 ngibonile lokhuzana yakhona kubukeka kuthembathembisa so bazobe xoxa ngempilo yabo nje bazobe xoxa ngempilo yabo nje bese kuzoba enye futhi kaMthandeni SK yabo ye season 3 wakhona Felix sakhuluma ngeyakhe nothina Zungu futhi kaManzini senizovela ku TV niyathuthuka kancane thina always on nothina Zungu naye futhi uzoba ne reality TV show nje so nje kusazoba mnandi eMzansi na umthando we TV nje kusazoba mnandi but guys ngicabanga ukuthi bani laba seBeckville izoba mnandi izoba interesting yo Big Zulu akuzoba nje because labantu laba akusiba abantu abane drama yeah there's no drama there nje thina sifuna leyo nto leyo reality TV show ne drama yeah something interesting yibona yazi ngina drama that has been successful angabuka unfortunately angwazi there's a reason why siku season 8 uthando nesithembu because there is a drama amanye kuba season 1 and then babona ukuthi njengekakhuzane nje I think kwaba season 1 waphela lapha there was no drama there Khuzane bayiphile bazoyiphilela nje baqoqa inyama nje and that's it bayele kamaye benze njani bakhombisa iBeckville indlela abebekhula ngayo baye emanzini emfuleni because honestly yipi drama usijava nayo guys asimiyeke kubhikiza mhlawumbe kwaXabane noMthandeni ke khonjwa usijava ayayikho it's not drama and the guy is so private private ngalendlela ukuthi I don't think naku reality show khona into azoyiveza ipersonal and uhloniphekile nje usijava angeke kube ukuthi and that does not sell so bafuna I don't think I don't know let's wait and see yes sizobona nekathi na futhi uthi now ne drama yenkoza nayo it's all about I think what naku ku different because umndeni wakho advertisele ku social media and people became interested sizofuna ukubona ukuthi ingane secondly unengane eculayo so ekathi na could work baphila kanjani ekhaya depending ukuthi mabe sebezivulelile ekhaya is there something yini engasenza ukuthi sihlale siye ku season 2 yeah, but I think yeah at least there's something that you can actually singaba curious ngayo to see yeah nanokuthi umculi umfundisi sifuna ukubona ukuthi ngoba unokukhuluma ezinye izinto ngathi futhi umusha kunezinye izinto esizoyibona lapha la zenza sithi umfundisi wonke kande okay enye ngike ngabona nekaPelthusi omunye umuntu bezosho ukuthi yabona uPelthusi yini esizoyizwa ngoPelthusi ngoba kwaba unayo kodwa into eyenza kube interesting lokuba nalengane le eyithi njengamanje ngane ikhulumela ngalendlela and uPelthusi uyazama ukuthi yabona be strict ngalendlela engane so nje une drama nje nalokho ngifundidela ngithi yabona you can imagine nawe thina zonke nazo ingane zama teenagers it's highly possible ukuthi lo mfana lo uculayo mhlawumbe kunezinto azenzayo that we don't know of yeah it's not interesting mhlawumbe unkosikazi akawazi ukupheka or something kuningi nje une side chick this could come out also bayamsuka cabanga how interesting that could be interesting true because naleka Felix it wasn't going to be interesting if there wasn't lazy story that comes after people wanna watch it now because une stories ukuthi khona umunye umfazi wesibili that is there
ukube nje beshadela uyasiphela is just usisi nje normally Yeah. ana drama ana but because ekhona enye intombi ekuthiwa ikhona now that's interesting sesifuna ukwazi ensezeningi nje izinto ezenzakala empilweni kaFelix ngithi it's part of the show ke lokho anything nje bayenzeka ngithi hayi ke it's part of the show lokho so nje ngawumthanda we-TV impela nje uzoba no 2025 formula nawuthanda indaba zabantu Mama Mgogos. late uzoba no 2025 speaking of our reality TV shows no Shona Mkhize wakwaba nayo futhi I think abasize nawo 2 bangaphosisi so ziya ngokumandela ke nje inkinga zakhe because i-Betway Premier League ihlalile ngolesithathu nomizolo ngisakhumbula la bamemezele khona ukuthi bayehlehlisa yonke emidlalo ethinta iReal AM due to izimo ebhekene nazo njengamanje ethinta ezemali since sazi ukuthi iqembu ngaphansi kweGalaxy zonke lezo zinto lezo so I know nothing about soccer, I know nothing about football. Kusho ukuthini lokhu ngalamaqembu abe bezodlala nawo sekuzokwenzakalani ngawo? Hey, indaba yeRoyal AM wePefi is a bit tricky. Because iPSL decided inkinga zabo ayiqali manje. Inkinga zabo started when they failed to pay uNjukovic umunye umdlalo obeyidlalela imali ababemkoleta wona which was 15 million Yes. they failed umkhokhela leyo mali leyo because banqamula icontract yakhe engakaphili so ngokomthetho team needs to pay mabe icontract yakhe iphela in 12 months and then thina sinqamula need to pay you for the next 12 months so banqamula icontract kaNjukovic before iphele so they owe Nikovic 15 million they failed to pay 15 million until FIFA decided ukuba vala to be able to actually sign ama players for 3 years baba valwe last year kuqala konyaka last year so they are not signing any players so they're still playing with ama players bebedlala ngayo 2 years back so maulazi ball you understand that you cannot work like that you need ama players need to come and go and all these things so they can't sign ama players because of Leo Ben Leo so the problem started there actually my problems Real AM and then bese kuba ile issue ke siyenzekile kaMamkhize ke no SARS ne ukuthi SARS freeze everything kaMamkhize now they started to fail ukukhokhela ama players remember kune game that was postponed in January early this year sazi bezodlala nani because ama players said no we're not going to play because we haven't paid imali ka December so inkinga yizo zonke siqala lapha until PSL ke because of lezi inkinga abanazo they can't pay players they can't do all PSL decided to suspend ama games abo onke until besolve inkinga zabo lezi abanazo because manje sekuhlumezana nabadlali now they're not getting paid well abanye they are overused because abekho abanye abadlali to play gcina kudlala you know umdlali uyadinga ukuphumula so right now abheniwe imidlalo yabo ke postpone imidlalo yabo ngizwele ku Mamkhize also but took ilokhuzana to court iPSL to court to try and reverse lokubhenwa kwabo with whatever reasons manje kuzomsiza ngani ngoba kuyenzeka kuthiwa bese grounded manje bangafiki no angithi bathi bona they solved that problem okay so why are they banning us now because yes igame yokuqala le yenzeka should ba penalize leyo game abangakhonanga kuya kuyo because nale ye Pirates ke and then yangolesithathu and then kwa postponeile imidlalo yabezayo so okuzokwenzeka ke perfect ukuthi uma kwenzeka ixazululeke inkinga zayo lama games needs to be played if ungaxazululeki labo 3 points will be given to these teams abekumele badlale nabo bazoginqa sort of uginqa bazoginqelwa in that way but ke there are rumors ukuthi someone is trying to buy uyithenga akayithengisi nalezi inkinga manje nawuthenga team uthenga zonke nenkinga zayo yep thenga everything but what happened was ngesikhathi ngikhumbula ngesikhathi uMamkhize ethenga Bloemfontein Celtic Bloemfontein Celtic had the same problems so when as the owner of a team at that time mawuyidayisa inenkinga ugcina ungayithola imali ephelele noma eyanele for your team because the person othenga le team
kubalwa ikweleti uthatha lezi kweleti zakho akhokhe lezi kweleti zakho kusho nje wabe kweleti new coffee ku 15,000 they will pay for 15,000 loyo 15 million naro SARS ke ngoba ngiyabona naye iyangena la ka SARS because ama officer ayo nawo they were rated so naleyo mali kayikweledwa ke uSARS futhi that money bekumele iye kuMamkhize as a person who's actually selling a team izoya straight lezi kweletu bese lo ethatha team and take it from there ukhokhela abadlali December no January but iyenza sense leyo what's the point ukuthi uMamkhize ufuna ukugcina iclub emenzela inkinga kuyaphambili akayidedele yani kumuntu onemali ozopay off ama debts akhona and then nabona ezinye izinto usoma business angithi mayesho uzokwazi ukuthi avuke ngenye mhlambe ngelinye ilanga mase right okwamanje unenkinga because abaje lento lokho abadlali kubona nje mentally kwenzakalani ufoba myana wakhe akakaze yena abe ne team ku first division kwakuyiyo le yiyo le yes what does it call gone Royals what something Royal ngisazi noma Durban what something yeah it was their team base bathenga status ku PSL bathenga eBloemfontein Celtic and then it became a Royal AM from then it was like that so into kanjalo but guys ibhola akusi guys business ibhola bazokutshela abantu abaphatha ibhola basho njalo ubalo lokho it's a hobby waselona iPremier seGauteng uLesofo wathi makabe uyibillionaire ufuna ukuba imillionaire own club yeah it's a hobby a hobby abantu abanemali so when you have money you can buy a soccer team and make it just your hobby I have money to spend in this hobby because most of the time ama returns are maningi kakhulu true washo njalo phela ke mlalele naye so that's what I think uMamkhize missed ngesikhathi eyithenga nanokuthi ke wayenemali and at the time wayeflexa and there was a son wayethanda ibhola efuna ukudlala ibhola and it wasn't easy to get a team because he was not that good and you see now let me just buy you a team where you can play and this kind of ufuna ukudlala ngaso which is not a good business decision at the end of the day he just made a very bad decision and wangena kwinto angayi-understand naye ibhola without getting advice right from proper people to actually say hey listen this is how this thing works yabona nje ukuhluleka kwabo ukhokha 15 million to me that was like these guys are not sure what they are doing yabo kuze kuthiwa iqembu is banned from signing ama players if ukuthi umuntu webhola you know what njengamanje kunewindi elivuliwe to sign players it's very important to teams to be able to sign players ama fans they are waiting ukuthi bani uzosigna bani when you are not allowed to do that and you think it's okay that's another thing you think when it's fine ngamane ngihlale leminyaka ngibheni ukuthi ngikhokhele 15 million you won't survive vele exactly it's either you're going to get relegated or vele uzoba nenkinga in between ngoba you can't play with the same players for 3 years same squad for 3 years masizini amathathu kukhona abashintsha enanjalo nakuvuleka iwindi and bear in mind ukuthi amanye ama team are able to sign ama players akho ayakushodela exactly i-team yabedlala kwi ama reserve side apho kusine league ama reserves they had to ukuthi bayiqede leyo team because they have to take abadlala ku reserve intwana like you're 16 years old 17 years old babakhuphulele esquadini esiphezulu so that bezokwazi ukudlala baqhubeke so uyabona inkingi ikuphi yena nje kwakumele akhokhe lo 15 million ahlukane phela that's it that's what you do because you want the team to continue you can't continue 3 without signing anyone futhi ayinalothi mhlawumbe uzoyikhokha cash le mali mhlawumbe kuyoba nesivumelwano vele you definitely don't pay cash you can pay in a space of 2 years maybe but now ukuthi wathi it's fine uzohlala I was like this one doesn't have advisors or abalali I understand nje le business akuyona awukwazi ukuthi wenze izinto vele nje bivele izocollapse vele bivele izocollapse by the way iqembu likababa wakhona usibumbisana kwakuyi-Royal Eclairs yeah remember ngiyakhumbula so nje yabona nje bakunewindi kunabadlali vele that will leave
Kwe-Royal AM. Yeah, and go. Siyanciphe sakhe. Siyancipha isquad, you'll end up not having players. Uzobathatha afike bengaze khona naphana ku-reserve. Yabo? Uzoyenza njani? Asiba guys before sekuyinkinga yethu namhlanje ngendaba ethinta uDonald Trump. I love Donald Trump. Yes. I wish bengiyimeli uDonald Trump usememezele ukuthi kena iAmerica eyaphuma ngaphansi kwenhlangano yezempilo emhlabeni jikelele ebizwa ngeWHO. Like umbuzo enginawo ukuthi uDonald Trump ufuna ukusitshela ukuthini ngeWHO esadonswa kuyo. Ngicabanga ukuthi as iAfrica noma abantu base South Africa abantu esibukela kubo okuyibona oAmerica lamazwe nje amakhulu njalo njalo. So mayisethu uyaphuma yena yini la afuna ukusitshela yona ngalenhlangano ekuthiwa iWHO. Mawuthi yini kanjani? What are your thoughts? Kungenzeka yini ukuthi ke namhlanje nje this is just into yokwenza imali nje ayimsizi kangako ngempela umuntu nje osekuhlaleni indlela nje yokuzuthi amaqembu but amazwe lamakhulu azenzela imali kulamazwe amancane njalo njalo ngokuthi ke mhlawumbe nabe kukhona izifo ekhona sebezofika besidayisela vaccine zonke lezo zinto lezo. Like I don't know nokuthi isebenza kanjani WHO doesn't sell vaccines. Yenza advisor nje kuphela. It's a World Health Organization. They uzothini when it comes to ezempilo emhlabeni they are responsible to identify if kuzoba nezifo ekhona and what needs to be done yini edingekayo to protect and all those things. Mase sikhona isifo sesingenile, this is what you need, this is what you need, this is what you need. That's what they basically they do. Iphumelane ke mele kaphona kwento right. Uphumelana uTrump. Umuntu ongayazi reason yakhe uyo Trump, but thina we can just speculate and think ukuthi yini ngeke ngaba ireason. You must understand ukuthi esikhathi kune COVID, uTrump was the president. Yes. You remember? Yes. uTrump also caught COVID. Oh yes. uTrump also didn't believe ukuthi COVID into yazenzakalele. And usalapho uTrump ngo2020 wafaka futhi application ukuthi izwe lakhe liphume engazange be successful. At the same time iWorld Health Organization iyo le yayikade sitshela ukuthi nayi COVID you need imfonyo, you need ama vaccine, you need all these things. uTrump was like no, we don't need all those things, this thing is not, you understand? It's a man-made. Yeah, it's a man-made thing and a lot of people bafa at that time in America yakhe at that time. So ibeef kaTrump ke mina ngokwami ukubona isuka lapho ne-World Health Organization. There are things Trump abazazi esingazazi thina. They know ukuthi kwenzakalani emhlabeni. So abantu abanjengoTrump mabe khuluma nga something they know what they are talking about most of the time. And abantu I think that's the reason why system ngamthandi ukuthi once wangena kwi-system uzofika abone izinto engafuneka ayibone and akakwazi ukuthula. I think ibeef yakhe iqala lapho. Yamphatha le COVID eyiphika ethi akuyona into natural, yamphatha yamgulisa yacisha yambulala. Yabulala abantu abaningi. Yabo? I-World Health Organization futhi aphinde yaphusha indaba yama vaccine abantu aba vaccine. Engawafuna uTrump. Aphinda bulala abantu. And nami ngiyacabanga ukuthi into eyenza ukuthi uTrump ephume la is because uyabona ukuthi inhloso ezasungula ukuthi kube khona le hule azenzeki. Like bathi bazovikela abantu but bona ngathi bavulela kakhulu ekuthena abantu bashone. Yabo? Ubuqiniso bayo abukho. Mhlambe ke njengoba Health Organization mase sikhuluma nje ezinye izifo bayazazi ukuthi man yabo but they don't really tell abantu ukuthi izifo ziphuma. And instead ukuthi ba protect abantu ukuthi bengabulawa lezo zifo balokho benza lokho nalokho nje. And wese yamgulisa nayo Trump. That's another thing emcasula kakhulu kusho ukuthi lento akufuneka ngiyife phela. Yeah, so that's why I think that's the reason why
ephuma kuyona. That's the reason. But ke kunzima kakhulu ke ngoba America iyizwe eli role model kumazwe amaningi emhlabeni jikelele. iAmerica bekungekho mhlambe futhi ama funds efakayo lapha kuyona who Ama funds mhlambe kube khona imali. definitely akhona. So sekuzokwenza Definitely akhona. Withdrawing Yeah, you can't find something. Ongase Yeah, you can't find something ongahambiselana nayo. Yeah. Akakwazi ukuqhubeka afande ilokhuzana engasayifuni. Abanye bathi ama-analyst amanye ngizwethe ethi kuzofana ukuthi uTrump kulwisana nalesi sinqumo sakhe asithathile because lento le into eyathathwa abantu collective yabo bebaningi akusena decision yaba umuntu oyedwa ngalesi sikhathi wabangena kwi-WHO ngo-1940 bani kudala and kwakuwabantu bathatha isinqumo bebaningi not ukuthi kuyibe i-decision yomuntu oyedwa ukuthi ngiyaphuma la mina nezwe lami. into engakuyinothisa ngama-political analysis awamthanda uTrump njalo ahlale ehlaziya negative ngaye ukuthi nje uzobulaliza uzofuthi more especially ase-Africa ukuthi ngeke asenzele lutho si-Africa uzobulala ubudlelwano obukhona like nje I think they do not love the guy. No, the guy is racist. It's a fact. It's a fact. Trump is racist. Trump puts America first in everything. White Americans first in everything. So la political analysts okhuluma those are African analysts. Africa. So they know ukuthi Trump is racist. So that's the reason why. Racist to trust Trump ayikancane. Racist ngalendlela emangazayo. But ke if you're an American and you are white, it's good for you. And also you must also know 80% of us in America are white. True. Yeah. So doesn't care what 20% thinks. Mangameli wethu uthe ukhulele uTrump after ugcotshwa kwakhe and bakhulumile ngeindaba zokuthi izwe lethu likwazi ukuthi libe sebudlelwaneni obuhle nayo iAmerica. So mhlawumbe singabona iSouth Africa kodwa kanjani futhi iSouth Africa ihwebelana neChina. America and China abahambelani kahle and then thina sifuna ukuthi iSouth Africa ifuna ukuthi ibe umngane neAmerica iphinde ibe umngane neChina. Ayithi ukuba sikhuluma ngomhlaba uthe uRamaphosa wants to be loved both sides. Still the same thing. Ngimzwile phela like uthi lo muntu because ama-China like Chinese jetiness udlelwano obukhulu nabo and siyazi ukuthi America idlelana. And uTrump ublame iChina ngeCovid. Yes, uthi yasuka khona. Exactly. So and uyabuka nje ama-actions akhe ukuthi against lezinto zaseChina akafuna ukuhlulwa iChina ey'ntweni ey'ningi. And then thina sithi man sihamba neAmerica uTrump kumele nangapha futhi. Yeah, Trump has his own things, man. Trump can be bad like really bad, but Trump can also be good. Trump and abantu beyimakethe basho ukuthi yabona njengamanje sisazodideka kakhulu because uTrump umuntu othatha ama decision now awazi azoyithatha izo-affecta kanjani nina and uyayithatha nje uyathatha nje after that it doesn't matter what happens useshilo naye futhi ku right for yena akanandaba ukuthi omunye umuntu kumthinta kanjani useshilo and then uyaqhubeka nempilo yena. So that thing can be bad sometimes. It can be bad ngendlela eziningi. Yeah. So it's like that. Okay, usiphathelele namhlanje iproblem yethu la asikalithola igama lamanje. Yeah, we will never get it because we only talk about it Masila. Hi admin, please hide me. My boyfriend ungitholele umsebenzi ngala asebenza ngakhona. I'm so grateful and I appreciate him for such kindness. I love him so much. Manje the thing is I know no one from that side ongangicuphisa until ngikwazi ukuyimela. Manje he is suggesting ukuthi ngizohlala naye endlini yakhe. Inkinga ngifuna ukukipita mina, and besides that my parents are so strict bazothini nje if they find out ukuthi ngikipitile. What must I do, guys? That was nice, quick and easy.
lapho ngisalindele uyaqhubeka. Straightforward. What must happen in Mlojo? Utholelwe umsebenzi ubaba wasekhaya, future husband. Inkinga akazi umuntu lapha eyakhona. Umuntu amaziyo boyfriend kuphela. I think ubaba uzotshela abazali ukuthi nje for isikhashanyana ngisahleli ka boyfriend afanele ngikwazi ukumela. Akacimeze nje akamuzi ukuthatha nje lento ukuthi ukipitile. Inkinga ngiyona abazali kuphela. Ithi inkinga angifuni. Yes. Yena angifuni ukukipita lokho kwamanje because uxakekile akanayo indawo yokuhlala. So akafune. Akakhiphe nje emqondweni lokho kwamanje nje. Akamuzi ukuzenza juice nje ngomfana wabantu nje. Akakhiphe nje emqondweni uzokwenza njani? Cause akithi akakaholi like usafuna nje la izocupha khona isikhashana. Hayi ukuthi uyohlala nalomjiti impilo yakhe yonke. Ukwesikhashana nje. Lapha until akwazi ukuzimela naye athola umqasho wakhe athola indawo yokuhlala. Akacimeze nje lewo 1 month or 2 months nje akhona ukuyimela. Okay, no. Yes. Yo. Mara. Hayi man. Akafuna ukucushiswa intombazane la iqashe khona. Liyabo lapha osebenza khona. Mawufika vele uvela ngithi nisuke ningazani but uzokhuluma naye umtshela ukuthi mfethu haza kunendawo ukuhlala. Okay. Lapha uhlala kini. Uyafika namhlanje ayisithi nje usuka la eMnambithi eMpangeni. Ugibela nje ya eMpangeni namhlanje uzofika la lephi kwathu. Kahle ke perfect wena uvela ukuthola umsebenzi ufonelwa kini nje kuthiwa uzoqala umsebenzi namhlanje. Oh manini ngani mayesathi ukukipita kanti izuke ngaki. Angazi. Yeah, because now you're asking me ukuthi mayisuka la eMpangeni. Uzofika la le ka boyfriend. Because uyavakasha vele ka boyfriend akithi bese yabuya. So yes. Yeah, so akusikukipita lokho. Ufikile ufikele khona uhamba emsebenzini and whatever. Okay, ubosaqhubeka ke na. Uyabona nje mangabe efikile namhlanje vele ke futhi kuqala ukuthi abazange bavele bethi woza namhlanje emsebenzini nalokho ukuthi mhlawumbe uyosayina ama contracts uyababona abantu mabe ukuthi ngiqashweni baningi noma uqashwe wedwa ke kuyafika mhlawumbe kukhona abakhulumayo ba introduceayo wenza ini mabe ukuthi ngempela akafuni ukuyohlala boyfriend wakhe akafuni intombazane eyodwa azosiqwathisa. Is staying with a boyfriend for a month ukipita? That's a long time. But can we say ukipitile? Yeah, ukipitile. Isikhathi eside kanjena. No, but I'm just here waiting ukuthi inyanga iphele so that I can actually be able to pay for umqasho wami. Yeah. Hayi side lesikhathi. Ka boyfriend. Hayi sisakacimeza inyanga yonke. Nawukuthi futhi zibambili zibe mbili azokhona nokuthenga nesitofu nombhede. Ngeke okay rent zonke izinto. Oh, boyfriend can't find umqasho for her. Awukhokhele yena boyfriend. Yeah. For that 1 month. For inyanga eyodwa. Yeah, if phela it's that deep. Ilokho zani indaba zezipontshi namabhodo kuzokwenzakalani ke kwana yonke le nyanga. Yena hana bazali yini? Unayo ke indlu ke. Hana bazali yena. We don't know ke. No, perfect yazi ukuthi uma uyofuna umsebenzi. Ngisho ublanket omncane obufaka esikhwameni uhamba nawo futhi kuyashisa laphandle. Ungawundlala uqamele ingubo zakho zokugqoka. Makukuthi mina ngaze ngabuya nje eGoli ngilala phansi. Ngaze ngabuya eGoli for 3 months ngilala phansi. If kukhona abantu abenza uyayobabona abantu mabethi first day now manje ufuna ukufika nosone double bed somewhere ayithi awusebenzi nje. What is wrong with you? Boyfriend ke sengangizama ngokudla mayepheli endlini sishare ukudla because uyazi so boyfriend mayethi ngizokuqhashela iroom wena ke yazi ukuthi uzolala phela at least yazi uzolala esponjini sikabani mayethi nase sponge lala kuso leso sponge ithi awufuni phela ukuyokhipha indawo lala leso sponge ukutholela iroom. I think your boyfriend should just do that if ukuthi naye ake bengenzi vela ama plan ukuthi azohlala naye because sometimes ungithola umsebenzi because ufuna azohlala naye. Yabo. So for me I think akuyona inkinga enkulu kakhulu if engakhuluma ne boyfriend yakhe. I'm quite sure boyfriend ayinawo u2,000 that is saved somewhere angamboleka wona and actually amkhokhele wona mangabe eseyitholile indlu yakhe. Akhokhi ke lapha.
mangabe eseholile bazokhokhelana ngendlela abakhokhelana ngayo bayathandana ngiboleka laba bakhokhi no bayathandana banazo indlela abakhokhelana ngaleyo ndlela leyo so akamkhokhele for that 1 month I don't think it's a inamali yes ayinamali futhi uyabona vele usazoqala uzothi uyayithathela no phela mase sebenzile masenayo akisho phela no boyfriend akasho ukuthi khokhe manje makuphelile ngayikhokha ngoJune if you now okay with it bese kuba ukuthi ngiyayithatha noma ngeke ngize ngiyithathe it's possible futhi ngeke ngiyithathe yeah noma ungikhokhele ngandlela thize there are many ways to actually pay someone yazi ngizwe nje abantu nabathandana bethu baxatshaniswe imali ukuthi usibani naye khokha ngemali yami there are many ways that you can actually pay back umuntu wakho umthandayo many ways without even paying imali many ways akusiyona into kumele awusipha zimbali akusiyona angeke ngikwazi ukuthi abantu abafani mhlambe mina might have other things but njoba ngisho ukuthi if ngikuboleka u200 perfect namhlanje angikwazi ukuthi ngibe umuntu phela nyanga ngithi ayele 200 sithandana ipossibility ukuthi ngathi kuleyo nyanga leyo ngithi anginayo ini mhlambe ngithi anginawo umethe endlini yami vele uthenga umethe angazi noma uyayizwa le nto engizama ukwenza especially mangabe ni honest thandana in an honest way ngabikho zama ukuripha off umuntu because bakhona abantu who are just there to rip off other people but nje angikwazi ukuthi sengathi angikuboleka 1000 ngikunike bese sithandana sengilonga ngikumele ngithi lethi 1000 lami anisweni ngathandani lapho nisweni ngathi because ngelinye ilanga mangiboleka ngelinye ilanga ngovele ngithi ay ake siye holiday ngibhukhe 5000 rand ukhona nawo wena ngikwelede 1000 you understand and angikukhokhizanga so manthandana nje kwenziwa kanjalo futhi akusho ukuthi mangabe ukuthi ungayikhokhi ungangizwa kabi akusho ukuthi mawuboleka umuntu wakho imali ungayikhokhi if unamandla to pay back but maye ngekho nama ngingasho ukuthi hey lethi imali yami ngimhlale la entanye nithandana no pay it back mabe ngithi cha ayibambe ngizothi ibambe nje futhi nakhona ngiyazi ngelilanga le mali izobuya futhi kimi because ayiniyathandana exactly angikwazi ukutreat umuntu engithandana naye ngathi umuntu engingamazi yabo angikwazi ukubasela isikweletu sami ngithi ngifuna imali yami ngize ngime ngonyaka olulodwa kodwa nibe nithi niyathandana umuntu azathi hey yazi ngimnika imali yakhe umuntu azakuduba imali yakho manthandana so sithini kusisa hayi usisi akahamba yosebenza usisi mina for me I don't see a problem if ehlala inyanga e1 no boyfriend but nangu komunye usisi uthi it's too long if it's too long akakhulume no boyfriend wakhe athi boyfriend angeke ngikwazi ukuhlala nawe ngiyacela uma unemali ngicela ungikhashele lapha ungithole indawo ukukhasha mhlawumbe eshibhile nje ngizohlala leyo nyanga mangihola bese ngikwazi ukuyikhokhela bese ngikhokhela nawe that's basically it mawukuthi ngempela kuyinkinga ngaleyo ndlela that's why bengibuza ukuthi ukukeep it how many days zingaki insuku la sithi khona cha usekeep it ngoba kafike ezohlala ezovakasha inyanga yo xa mina ezovakasha iweekend eyodwa umuntu aje esehlala iviki siko ukukeep it lo lona lelo viki lelo lide yabona selilide kahle so uhlala khona so wakhona ngempela so usisi nje axoxe ne boyfriend imtholela umsebenzi iyamazi la boyfriend nayi boyfriend yamazi nje ayimbuza ukuthi because mhlawumbe ayi boyfriend yena assumes ukuthi ngoba ngikhona uzofikela la kimi because that's natural usisi ke yena akakuthandi lokho futhi ngokubhekeka kwezinto akakhuluma ne boyfriend asho mina ngithanda ukufikela kuwe futhi mangize lapha ngizosebenza ngifike nje endlini yami separate bese ngiza ngizokuvakashela as I used to that's actually easy to discuss sisiphetha nje ukusala siva right okay no ungakhohlwa ke na ukusithumezelele yakhe inkinga uthukela FM ku Facebook us inbox noma uthukela News Times Facebook futhi nakhona us inbox na ufuna ke futhi namakha amnandi fragrances nakhona futhi as inbox sizokwazi ukuxhumanisa bese intweni nebusiness lakho futhi nalo ngezo zo advertiser nathi ube right sikuthanda ngale ndlela oyithanda ngayo nawe ube ne weekend emnandi niphathe kahle bye.